ekhaya. Ngithi ake ngibuye sikhulume ngokuthi yini into eyinsila yomuntu. Isizathu salokhu ukuthi insila yethu ikisetshenziswa ukusivala nokusilimaza. Abathakathi isikhathi esiningi basuke bedinga insila yakho ukuthi bayenzele phansi impilo yakho. Abantu abaningi izinto eziningi bake bangazinaki ngoba bazi ukuthi ziyinsila yabo. Kubalulekile ukuthi sifunde ukuthi yini into eyinsila yakho ukuze ungabi budedengu. Insila yomuntu kusuke kuyizinto ezifana nenwele, izinto ezifana nenzipho, izinto ezifana nengubo ogqokayo. Lokho kusuke kuyinsila, ilokho kujwayelekile abantu abakujwayele ukuthi lokhu kuyinsila yami. Ezinye izinto eziba insila yomuntu ezinganakekile kuba uketshezi lomzimba, lokho abakubiza ngokuthi ama-bodily fluids, izinto ezifana negazi, izinto ezifana nomchamo womuntu, nezinye-ke ezinye izinto eziyama-fluids aphuma emzimbeni womuntu. Lokho kuyinsila yomuntu. Isikhathi esiningi umuntu uma kuwukuthi uthole nje into okade usulela kulona, mhlawumbe ububopha wasusula ngethishu noma wasula ngani wakujijela le. Umuntu umethole lokho usuke ethola insila yakho, kufana nokuthi uthole ubuwena. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi izinto ezifana nalezi ungazilahli budedengu. Kuphinde kube insila yokudla osuke ukudlile, okusho ukuthi uma ukade udla kwase kwasalela ukudla epletini, lokho kusuke kusele ngemuva kusuke kuthathwa njengokuthi kuyinsila yakho. Ngobani? Ngoba ngesikhathi udla kusuke kungadliwe nakuphela, kepha kusuke kudla nedalo ohamba nazo, kuwukuthi amadlozi akho noma iy'ngelosi zakho. Kuphinde futhi kusuke sekuhlangene phela nayo lezi zinto esizibiza ngakho ukuthi uketshezi lomzimba, mathe kanje. Okusho ukuthi lokho kusuke kuyinsila yakho ngoba sekudlule kuwena, kwathintwa izandla zakho futhi nazo ezisuke zinani nensila yakho. Ngakho-ke lokho kusuke kusale kukudla osuke ukade ukudlile kuthathwa njengensila yakho. Kubalulekile ukuthi ukuvikele nakho, ungathi uma uqeda ukudla ujitshele noma ilaphi noma ikanjani, kakhulukazi uma ukikhampani yezitha zakho, ngoba umuntu uyokucosha lokho akusebenzisele ukukumoshela ikusasa. Kuphinde kube isimo lapho okade uhamba khona, la bathi ugande khona, okusho ukuthi lana ama-footprints onyawo lakho. Lapho-ke uma kuwukuthi uyazi ukuthi kuke kukhulunywe ngekhaya elithile ukuthi kuloya muzi kuhlala abantu abangalungile, uhambe wena uyoganda khona. Into elula nje abakwazi ukuyenza ukuthatha lapho wena onyathele khona bakusebenzisele ukuvala iy'ndlela zakho. Okusho ukuthi-ke kufuneka ugade la uhamba khona ngoba nalapho usuke ushiyani insila yakho. Kuphinde kube imali esuke iphuma esandleni sakho, noma ngingathi imali esuke isetshenzwe uwena. Leyo-ke into esetshenziswa kakhulu ukuvala abantu, imali yakho noma imali osuke uyidlulisile ngesandla sakho. Kusho ukuthi imali, umuntu akucela imali mose uyayikhipha umnikeze physically ngokwesandla. Lokho futhi kusuke kuyinsila yakho, kusuke kuyinto abakwaziyo ukukusebenza ngayo. Kuphinde kube-ke imfuyo yasekhaya, kusho ukuthi izilwane, kakhulukazi inja, isilwane esisuke sondliwe ekhaya, sondliwa ngekhokho zasekhaya. Okusho ukuthi uma kuwukuthi isilwane sikanjena sekuhambe kwaze kwafika isikhathi lapho sifa khona, asilahlwa noma ikanjani, ngoba abathakathi bayakwazi ukusithatha basebenzise ukuvala lelo khaya. Basebenzisa leyo nja bayiphendule ikwazi ukuthi ibe yinto eyinsila yasekhaya esetshenziswa ukuvala umsamo wasekhaya noma ukuvala ikhaya. Siyathemba ukuthi kukhona lapho okucaca khona, sisho njalo sithi akukhanye mabaphile abantu.